Asimshayele kakhulu izandla kulo leli ifulu kaMongcwele. Xolisa ukufaka kulona. Kodwa bekufanele ncike inkosi. Baba siyabonga. Sibonga umusa wakho osongamele kule ndawo. Sibonga uNkulunkulu wethu onamandla onke, the lives that are going to be transformed in this place. Baba wethu onamandla onke, sikhulekela into eyodwa. Ukungena kwethu kule ndawo makungafani uNkulunkulu wethu nokuphuma kwethu. Sikhulekela into eyodwa Baba wethu ongcwele, kwangathi ubukhona bakho bungathinta uNkulunkulu wethu onamandla, the deepest chambers of our souls zibe transformed for the better. We pray ukuthi masiphuma kule ndawo, we are going to influence every sphere esikhona uNkulunkulu wethu onamandla onke. In South Africa yonke, it shall be hidden by a revival egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke, thatha udumo lukufanele nanamhlanje kuseni egameni lika Jesu Kristu. Singashayela uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabonga izandla zenu bazalwane. Singashayela uNkulunkulu izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Singabantu abasha, can we just clap hands as vibrant, as khombisa the energy, as khombisa the savor of Christ in our lives. Hallelujah. Oh bazalwane, ufanelwe udumo yena yedwa. Ufanelwe zibongo yena yedwa. Ayikho into bazalwane ebukhulwini bonke engalinganiswa noKristu. Makukhona umuntu ofuna into enkulu noma ukuba mkhulu, when you are seeking something that is beyond Christ, you are seeking for the impossible, because everything is perfected in this great person of eternity whose name is Jesus Christ. If we want leaders, ayikho leader engenhla kuka Kristu Jesu. uKristu Jesu is the end means to leadership, is the end means to the power. Oh, amen bathandekayo. Amandla aswafuni somewhere, amandla atholakala kuye. Umusa asufuni somewhere, but umusa utholakala kuye. Amen bathandekayo. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngibingelele nami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ukuthi sibingelele uMinister Charmaine Ntwentle Zulu. Simshayeleni nje izandla bazalwane, our host. Amen. Siyabonga mphathi wami. Sibonga this grace osenza ukuthi sithephe kuyona nathi. So we are so honored ukuba khona kule ndawo egameni lika Jesu. We don't deserve such platform. This is a huge platform. Aw amen bathandekayo. But siyabonga ukuthi usithembe ngale platform enkulu kangaka. Aw amen bathandekayo. Ngibingelele nakumama apostle nobaba egameni lika Jesu ngingamboni. Ngicela sibashayeleni izandla kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen bathandekayo. Abafundisi bonke angeke ngibabize ngamagama egameni lika Jesu. We honor you bafundisi in all of your departments and your offices egameni lika Jesu. Ngicela sibashayeleni izandla bazalwane. Singakhathali bangcwele abaphathe sebenzisana bonke nabo egameni lika Jesu. Siyababingelela nabe egameni lika Jesu. Amen bathandekayo. MC wethu siyambingelela naye. He's doing a phenomenal job. Amen bathandekayo. Simshayeleni izandla naye umfowethu egameni lika Jesu. Amen. Hayi bazalwane, khona into ephumayo nangapha bangcwele. Amen. Angazi ngani kodwa ke khona into ephumayo ngapha. Ngicela nje sishayeleni bafowethu. Angazi ngizobabiza ngithini, ama BVs noma ngizothini, but nje abahlabelelayo kamnandi kangaka. Ngicela sibashayeleni izandla bafowethu. Jealous down bayawenza umsebenzi wabo. Amen. Bese ngingakhohlwa ke last but not least Motha mfowethu. Hayi bafowethu, ake simshayeleni izandla kakhulu egameni lika Jesu nomphathi omlekelelayo. Aw amen. Amen. Bazalwane ke ngizokwenza itask encane kakhulu namhlanje. Bengisacela nje sivuleni amaBhayibheli sofuna nje just few verses just ukuthi nje sibe right. Amen.
Luke chapter number 24. Rather, let me not read it, Bangwele. Let me just narrate the story. Bese ngiyasuka la. Amen. Kuthiwa ke Bangwele, ngicela ningilaleleni ningibheke Bangwele, ayikuthi ngibarude, sengisho ukuthi for the sake of time sizolifunda mhlambe emakhaya. Amen Bangwele. Sengibheke isikhathi. Amen. Sesihambile nje isikhathi sami. So uma sifunda we are being told ukuthi kwakade kunenkosi ne. Le nkosi yayikade icebe kakhulu. Ekucebeni kwayo le nkosi yayikade ifuna ukuhamba uyokwenza amanye amabhizinisi. Amen. Yase ithatha ama-servant ayo awu-3. Yathi ngiyahamba ngiya ezweni elikude. Njengoba ngiya ezweni elikude, ngicela ukuthi nginikeze a portion, akuthi a portion of my wealth. Wabanikeza amathalenta. Amen bathandekayo. Uthiwa wanikeza omunye awuthi omunye. Wamnikeza elilodwa. Omunye wamnikeza awu-3 if not 2. Amen. Omunye wamnikeza awu-5. Amen. Umbuzo wami nawe ngoba ngisho siphucukile thina siyakwazi ke nokujaja ezinye izinto. Bengizothi this man is not fair. Ukuthi anikeze omunye 1, omunye amnikeze 2, omunye amnikeze ngakhi amnikeze 5. Amen. Umbuzo uzothi why lo baba ocebe kangaka anikeze omunye 1, omunye amnikeze 3, omunye bese umnikeza 5. Amen. IBhayibheli liyasiphendula ukuthi he gave them each according to their ability. So ungabi offended engabe uNkulunkulu has graced you with capacity eyodwa, because uNkulunkulu ubheke the ability ekhona ngaphakathi kwakho wasufaka every potential for you to become. So don't be jealous ngabantu abagifted with many graces. Sometimes to be gifted with many graces, it has caused havoc. It has caused chaos. Khona abanye abantu, they are jack of all trades but they master none, because bafrustratwa ama gifts amaningi. Amen. So it is better ukuthi nginikeze 1 but ngibe faithful in multiplying le 1 than ukuthi ngikwazi ukucula, no offense kwabakwazi ukucula, bese ngiyaprofeta, bese ngiwa MC, bese ngiyakuphi ngiyenzela. Sometimes you end up not knowing ukuthi ngiyemuva or ngiyaphambili ngoba wena uma kwenza konke. Wena ngenxa ukuthi awuzazi ukuthi ubani, every season efikayo wena ayikudluli ngaphandle, but you are not effective in that. Fika abaprofeti nawe sikubona ungumprofeti but you do not do exploits. Kufika abavangeli nawe soyavangela, you do not do exploits. Why? You don't know your capacity. Amen bathandekayo. Yabanika le ndoda mayicela ukubanika ise ithi hambani no multiplier lokhu enginike kona. Mina mangiza ngizothatha lokhu okumultiplyiwe, because I know the potential, I know the ability engiyifake kini. Amen bathandekayo. Ngizokhuluma lana about principles that builds a leader. In every sphere uNkulunkulu akubeke kuyo, these principles have been proven ukuthi ngempela ziyasebenza. Amen. These principles, they are like laws. For instance, noma ngathiwa ngigwele uNkulunkulu ngigwele usimakathe, noma ngathiwa ngiyindoda enkulu kangakanani, but because I am operating under the jurisdiction of a certain laws, angeke ngikwazi kwa violate, anginamandla nginjalo. Njengamanje ngimela mangafuna ukundiza, angeke ngize ngikhone ngishaya ilimi, angeke ngize ngikhone. Why? I am under a certain law. Amen bathandekayo. So now there is a law ekhona eBhayibhelini eproducer ama leaders. Amen bathandekayo. Ngeke ngithi mina emhlabeni asisweli imali, noma ngathiwa ke imali there is what economy ayikho right, noma economy ayikho right, ayikho imali eke yathathwa yaphoselwa olwandle kwathiwa asena mali manje, imali yonke iyolwandle noma imali ishisiwe. I-problem esinayo, sine problem yama leader. I-poverty esi-experienceayo
asi-experiencing ngenxa yokuthi sitheni, but si-experience because we lack leaders. What is a leader? There is no better definition that surpasses the fact that leadership, it is by influence. If you want to see or to measure your leadership, you should measure it according to the people that you have influenced. Amen. Unfortunately, leader, kukhona leader enhle, bese kukhona leader enjani embi. But both of these people, they are influencing. Amen, bathandekayo. So now, uma ungumholi, wena uyi-influencer. Hayi influencer phala ngale ndlela manje esibeke ngayo. Amen. But nabo they are influencing. Amen, bathandekayo. Ngoba le gama elithi influence likhandwa amagama amabili ne? Igama elithi influence. Amen. Le gama elithi influence lichaza ukuthi to flow. So a leader is a person who flows spontaneously. Angikuncenga ukuthi ayibo njenge-Asha phela yenza umsebenzi wakho bingelela abantu yenza ismile kanje. You flow continuously because you are leader. Angikutshela ukuthi hayi soku isikhathi sokuthi icula ingoma phela thatha indawo yakho. You just take your place because these things flows continuously in you. Mawubona a gap, uyazi ukuthi my capacity is able ukuthi vale la. Uya actor because you are a leader, you are an influencer. You don't need to be told. You don't need to wenza ama-poster to prove yourself that you are influenced. Makulandela ama-poster after nama-event to prove ukuthi lento ingaphakathi kwakho. Ngoba sometimes ukwenza izinto ezinkulu does not prove your capacity, but iveza ukuthi ubhad kanjani if you are not an authentic and a spontaneous leader. Another thing, you will never be a successful leader if you have not found something to die for. Most of us, the way we are so mediocre, the way we have embraced mediocrity, it is because sesithole into esiyiphilelayo, hayi into esingayifela. That is why we are not powerful. But masingafana noJesu, sife to ourselves so that sizokwazi ukureproduce. Then we will make good leaders. We will make good leaders. Amen, bathandekayo. So kuthiwa wabanika, wabanika, makabanika bahamba, uthi bahamba. Abanye kuthiwa bahamba bayotrade imali yabo. Bese kuba khona lo oyedwa wenza njani? Wayifihla. Umbuzo wami uwodwa. Uke uphila kumuphi umhlaba la khona imali imbelwa phansi? Ngoba it shows number one ukuthi this person wayekade engenayo mystery of collaboration, networking. Ngoba uma sinetworker nabantu who are having same interest nathi. Masihleli phansi, we are speaking and discussing. We are doing lento bathi ecumenism. Sihlangana sisonke sikhulume ngezinto zokukhulisa this industry esikuyo. Everything ekhona inama associations akhona. Mawufuna ukuba ukwazi ngebhola uyahamba unani sineSAFA, which is South African Football Association. Ikhuluma ngezinto zebhola. Engabe ufuna ukuba ungene emkhakheni wamateksi ine association yakhona. Amen, bathandekayo. Ifundisa ngani? Ngamateksi. Ngiyazibuza ukuthi wena unani, are you collaborating nalabo bantu labo? Ngoba lo wathatha italent wolfihla phansi komgodi, but laba bahlangana batrader. As a matter of fact, imultiplication yezinto uNkulunkulu azinveste kuwe sometimes angeke uzusithole ngokuperforma kuphela, but by collaboration. Amen, bathandekayo. Ama-ushers ngiyazibuza nasenkonzweni ukuthi uyi-usher yini elikwazi ukucollaborate nabanye. Amen. Utshelwa abantu ukuthi hayi brother, wena ngathi unenkinga, mawume lapha eminyango uyahlina, so abantu bavele babaleke. Uyayibona? So as i-ushering dingeka mhlawumbe umuntu abe nani, abe nesimile. Uyayibona into ezinjalo? Siyahlala siyakhuluma ngalezo zinto lezo. Amen, bathandekayo. Sengiyavala lokhu kwangempela. Amen. Every leader iyadinga ukuthi, thank you so much, singamshayela izandla. Amen. Influencer, he flowed naturally, so a need was supplier. Amen, bathandekayo.
Leadership. Mshayeleni izandla. Amen. Amen. Ngiyasuka. Kunendoda ebizwa ngokuthi Alexander the Great. Alexander who? Alexander the Great, he died at the age of 32 years. But mawubheka umsebenzi wakhe awenzile ube influence vital. Amen bathandekayo. Yini emenza ukuthi abe vital? Ukuthi uAlexander esakhula kwakade khona umngani wakhe. Lo mngani kaAlexander kuthiwa bathandekayo besakhula bedlala njengabantwana. Uma bedlala kwenzeka ukuthi uAlexander awe. Uma uAlexander walimala kabi esandleni sakhe sika left. Uma elimala esandleni sakhe sika left, lo mfana kanti umbonile. So lo mfana uma bekhula, he was always standing at the left hand side sika Alexander the Great. Abantu bebangazi. Kodwa njalo nalabo abayenza ihistory bafuna ukwazi ukuthi why njalo this general makuzohanja kuliwe. Njalo uzotholakala asesandleni sika left sika Alexander the Great. Anqoba izimpi Alexander the Great wabizwa ngokuthi Alexander the Great. Kodwa yini emenza ukuthi abe great? It is not the performance of his power, but it is because someone covered his weaknesses so that he appeared powerful amongst people. Ngiyazibuza njengoba uperforma kanjena unaye yini ugeneral wakhe? Into esilimazayo esenza ukuthi sikhwithe ezintweni eziningi uNkulunkulu asiphe kuzo sikwatiswa ukuthi azange sibe nabantu abasikhavayo ama weaknesses ethu. So uyabadinga abantu to cover your weaknesses so that you can be great. Amen bathandekayo. We have to be great. Amen. Why? Because we are called to be great. Amen bathandekayo. Bengisacela siphakameni esikhathini samanje. We are going to pray for into eyodwa. uNkulunkulu makasivusele ama leader ane vision. Amen. Sinama leader angana vision. As a matter of fact, mawungana vision, you don't know ukuthi ubani okufanele umthathe akusebenze. So you think ukuthi yonke into is about you. Amen. Angeke uzukwazi ukwenza konke. Angeke ube nama revelation onke. Amen bathandekayo. So we are going to pray ukuthi uNkulunkulu maka restore a sense of leaders in us. Amen. In every sphere we need to be those particular leaders abakwazi ukucollaborate nabanye abantu abanama interest afanayo nathi. Amen bathandekayo. So sizovula umlomo wethu singabantu abasha bese thina sonke sikhulekela ukuthi uNkulunkulu makasithinte eAfrica raise ama leaders even in our family unit. What is happening eMzansi? We have men who are killing women, who are kidnapping young girls. It is because they don't understand their role in society. They think performing is their role, but lento kufanele ibe ngaphakathi kuwe. Amen bathandekayo. So ngicela sithandazeni ukuthi baba awusiqinise in our performances ekushumayeleni kwethu ekwenzeni kwethu ama revival. Masingenzi nje ngoba sifuna ukuziveza, but masenze bese kuba ne-impact. Uyabona la masingaphuma bangcwele sijabulile kumnandi sine religious ecstasy bese siyaphuma singenzanga influence lo msebenzi lokuspend imali lokuspenda this beautiful infrastructure la ngemuva iyizelese for me. Ngizobe ngiyayisola ukuthi ngifunani la. I can't be traveling so far to end up this far. You must go up somewhere. Amen bathandekayo. Uthi David mayekhala uthi abantu abasha bethu bafana neqhala bafana nomcibisholo osesandleni seqhawe elinamandla. Amen bathandekayo. Sidinga ama leaders azokwazi ukusporta abantu abasha abangama arrows bakwazi ukubashutha babafikise la khona bangeke bafike khona. Amen. But futhi sinenkinga futhi baholi bami abantu abasha iarrow ukuze ifike le to the target kufanele kuqala wenze njani? Uyidonsele emuva. Wena ufuna njalo ukuvela njalo ufuna uba MC enkonzweni yakho mabakubamba bakudonsele emuva ubona ngathi ba abuse kanti they are stretching your potential to reach to your destiny. Ingakho awukhuzeki uhamba ngokuthi ubiziwe uqala into zakho without ama leaders akho. That is why there is no grace that is covering you, because wena awulolelwanga
wadonsela emuva, wakhuzwa, waqeqeshwa, walungiswa, wadisciplishwa, wabuild i-character yakho ukwazi ukufika endaweni. That is why i-gift yakho iyakuthatha ikubeka endaweni eyiphezulu, but your character iyakudisqualify. You have a bad character. Awugqunywanga ama-leaders right, awugqunywanga. Sometimes uwe obe arrogant, uwe one-energy. Ngivamisa ukusho mamzulu ukuthi abantu abasha abantu abane-energy but they don't have wisdom and power that is unregulated iyinkinga. Ubobuza usabuso amandla wezwayo manje njengoba umncane uzobadinga abantu abane-wisdom abazokwazi ukukudirector to the right pillars ukuthi nanka ama-pillars wesitha awubulale wona. Ma unganayo i-wisdom ubulala even the pillars that were supposed to erect you. Amen bathandekayo. Ngiyabonga nangu MC angifuni ukukudisturba mfowethu uhlelo lakho woza uzothatha ithenda. Ngicela nje sikhulekeni 1 minute bazalwane. Baba wethu ongcwele nonguyise enkosi yethu uJesu Kristu. eAfrika uzovusa abantu. Africa uzovusa baba wethu ongcwele a caliber of leaders that are going to multiply, that are going to collaborate, that are going to do exploits. Lithizwi lakho, the people that knows their God, they are mighty and they shall do exploits. Isikhathi sabantu abasha uNkulunkulu wethu ongcwele to take control, to take charge, to lead authentically, to lead baba wethu namandla onke in every sphere of their lives, knowing ukuthi uNkulunkulu obanikeza an abundance of grace to pursue baba wethu namandla onke izinto ozifake kubo. Nanamhlanje uNkulunkulu wethu siyathandaza egameni lika Jesu, vusa loyana uvuse loyana, mabahambe uNkulunkulu wethu bayothinta impilo zomndeni wabo, mabahambe bayothinta impilo zama-peers abo, mabahambe bayothinta impilo zaku-society yabo. Ukuphuma kwabo kule ndawo mabangagcwali with head knowledge, but Father we pray for a sincere repentance, sincere conviction to change their lives. Egameni lika Jesu waseNazaretha sikunikeza udumo, sikunikeza ibongo ngoKristu Jesu inkosi yethu manje kuze kunaphakade. Amen. Shaya izandla kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Wathi sisami